Kaze kuyisifiso sami ukubuka ubudlelwane bethu ngolunye uhlangothi. Kaze ngiyothini kwabasekhaya uma bengibuza ngawo ngoba ngabatshela ukuthi uyinkanyezi ekufikeni kwakho uzobakhanyisela uzoxosha imbuya ngothi. Iyona yiphi incazelo ecacile engizobethulela yona inhliziyo isiqala ukugaya ingozi? Angiyibonanga inhloso zakho ukhumbule ukuthi bengenziswa uthando nawe uyazi mntakwethu aliboni. Sekumangaza izenzo zakhe eseyithatha umhlalaphansi ekubeni kwasho wena ukuthi uzoyimela. Kwakona ukuphinde iphutha isibili kuyinkomba zokuqina. Usuyophuthana nabanjengawo mhla nizoba bahle manihamba ngakubili. Ugilela mina izikhu uphinde uthi mina inkinga. Emva kwey'nyathelo ey'ngaka esengiyithathile kunokuthi ngiqhubekele phambili ukuba khona kwakho kungibuyisela emuva. Kaze muzwa wami lo benguzwa ngoba ngamadlebe ami iphimbo lakho angisafuni nakulizwa. Naku uthando lwethu kuthina beliphila. Kodwa wena umbulali walo isona-ke isikhathi sokugqina. Ungibona ngimangali ngoba ukhala ngikujwayele ukusebenzisana nabalingisi abanjengawe kulo mkhakha. Manje emva kokuthanda uma ngabe nawe ubungithanda pho kwenziwa yini inzuzo yami kube ukulimala. Kuyamangaza ukuthi emva kwey'fiso ey'ngaka uyiphendula amazolo wena waba yilanga nakho nesandla ngoba zishabalala. Ungisize mntakwethu uvale lowo mnyango sengizoyifudumeza mina ngoba ngikaze ngayithola yakhe impahla. Yiko ukuthi ufike ungaphethe sihlalo ingakho ungahlalanga emazwini akho. Manje ngibona amalobela akho asalibangisa othandweni sengathi ungamtholi wakho umaqondana. Kodwa namanje ngisakwazi ukukhalipha kwalo mkhonto ongigwaze ngawo ngoba noma ngiyithoba inxeba liyagoloza ukuphola. Manje ngithusa unembeza uma usungilayela kumzwangedwa ekubeni kuwona owathi kushoda wena. Mntakwethu ngikuthulela isigqoko ongasigqokanga ngiyakubongela ngoba ungigibele ekhanda. Iphutha lami kwaba ukukuthanda. Ngoba ngakuthanda wangithanda sathandana manje ngiyamangala uma usungala. Ngala ukuthanda mina ngala uthanda omunye umuntu ayi mina ngiyala ngiyakwala nginjalo angisakufuni ngala noma ungangala. Nami bengangazi ngacabanga ukuthi ubudlelwane bethu buyophetha ngale ndlela. Kodwa nangiyathembisa uthando lwakho mina benginalo. Ngiyazi ukuthi ufungile ukuthi ngiyobe inkanyezi yakhe yokukhanyisela emini nobusuku. Esifisweni besinazo sobabili ngiyavuma umini ophendukela ngazonke zashabalala kumazwe libona ilanga. Njengoba nawe unesifiso sokubuka ubudlelwane bethu ngolunye uhlangothi, nami ngokunjalo benginaso leso sifiso. Kodwa sengiyakhuluma bethi akukhona konke esikufisayo kuyofezeka. Cha, iphutha lami kwaba ukukuthanda. Ngoba ngakuthanda wangithanda sathandana manje ngiyamangala uma usungana. Ngala ubuthanda mina ngala uthanda omunye ayi mina ngiyala ngiyakwala nginjalo angisakufuni ngala noma ungangala. Kodwa nawe vuma. Iphutha sobabili sibe nalo. Kulo budlelwane bethu bekumele ngabe sibambisene sithathe impakamo sayibeka eceleni. Okusoba ukuthi lo budlelwane bethu bengadalelwe ukuthi bube khona. Nami ngiyamangala uma ngabe iphutha solibeka ngakumina kuphela ngoba sobabili sibe nalo iphutha kulobu budlelwane. Nami-ke bengeyona inhloso yami ukuthi ngikuphuthe ithawula kulo budlelwane bethu. Kodwa-ke okusobala nami ngiyaphoqa ngezinye izenzo zakho. Okusobala ukuthi umcimbi obuhlanganisiwe mina nawe usuphelile. Njengoba senginokubona kula malanga khona usenokuya ngesivubukhonto wami esigcawini. Kodwa-ke engikufisela inhlanhla engathi izindlela zakhe ezibheke othandweni zingakhanya nawe uzumthole maqondana. Lesi akusona isiqalekiso kepha into engifuna amagama engifuna uwakhumbula njalo ukuthi oyofana nami awusoze wamthola oyokuthanda phinde akunakekele njengami ngisho ungahamba amagumbi amane omhlaba wena awusoze wamthola eyeke izifiso ebesinazo sobabili yeke amaphupho ethu asevedane ashabalala kodwa-ke vele kuyashiwo ukusebe sikufese nabanye sesokufesa nabanye ngenxa yobude bendlela Ebenginethemba lokuthi mina la uma ngabe besesikhathele besohlala phansi siphumule siphinde siqhubeke nohambo lwethu kodwa kusobala yinde kakhulu le ndlela ingakho mina nawe sikwazanga ukufika esifisweni sethu. Cha, iphutha lami kwaba ukukuthanda ngoba ngakuthanda wangithanda sathandana manje ngiyamangala uma usungala ngala ubuthanda mina ngala uthanda omunye umuntu hhayi mina ngiyala ngiyakwala ngendlela ngisakufuni ngala ngisho ngangala.